Mhlambe egameni labaculi bamaskandi ngizoqala mhlambe laphana kubaculi abafowethu abadala ekuyibona bona sibahloniphayo nesaziyo njengamanje sibonela kubo nokuyibona bona mhlambe-ke injengamanje abasadle kakhulu ubhidu. Sicela ukuthi bafowethu nisitreat-e ngokweqiniso, nisibonise indlela abakhona lapho esibheda khona nisho bafana esenikwenza manje akusahambisani, noma mhlawumbe esenikwenza manje akusesikho mhlambe okwakhayo, noma mhlawumbe enikwenza manje bafana akusalungile. Bafowethu sicela ukuthi nje baculi abadala nisikhombise indlela ngeqiniso, nikhona futhi uthola nethuba nihlale nabaculi abasebafishane phansi nibatshele, nibakhombise indlela. Bese ngibuya la kubafowethu abaculi esinabo njengamanje endimini. Lokhu ngizocela ukuveza ngenkulu nje inhlonipho, ngoba kunokungasiphathi kahle, kunokungaphathi kahle futhi abalandeli bomculo kaMaskandi. Uthola ukuthi mhlawumbe abazi abalandeli bomculo kaMaskandi bazokhuluma kanjani. Mina ngizokhuluma namhlanje ngingakhonjwa ngasibhamu futhi ngingathunywa umuntu. Ngizokhulumela nje umhlaba wonke lokho. Bafowethu esifike nabo emculweni, bafowethu abasafika emculweni noma mhlawumbe abasesezingeni eliphansi, ungathathi ngokuzwa ukuthi ingoma yakho isidlala kakhulu emsakazweni, noma mhlawumbe wena ingoma yakho isitrendi kakhulu udumile, noma mhlawumbe wena uqonywe izintombi eziningi, noma mhlawumbe ngakini ubizwa ngensizwa. Umnsizwa buyasetshenziswa, umnsizwa buyedula. Akusho ukuthi mhlawumbe ngoba wena ufaka isudu noma mhlawumbe wena ngakini uyathandwa bese uzothi uyinsizwa, noma mhlawumbe bese uzothi-ke wena usuphelelwe inhlonipho. Ngicela mfowethu uhloniphe umlandeli womculo kaMaskandi, ikakhulukazi labaculi bamanje abafikayo, yibo abafike nokungayiphathi kahle nokuyithwala. Bafowethu sicela kwehliseni ukuyithwala kubalandeli bomculo kaMaskandi. Bese balandeli bethu nibahloniphe abaculi benu, kodwa ikakhulukazi indaba iqala kibo abaculi, ikakhulukazi laba abasafika. Ukuthi umuntu engafika ebona ingoma yakhe idlala kakhulu bese ebona useyinkunzi, umkunzi biyedula. Bafowethu sicela ukuthi ikakhulukazi lekho ngizokhuluma namhlanje, khulume mina Mgqilazi Wedixa, ngikhulumela kubo abaculi nje ngqo. Baculi yehlisana ukuzithwala kubalandeli benu, yiyo lento enibangela isicwacwa futhi yiyo lento enibangela ukuthi ngigcine ningahlonipheki ngendlela eniyithwala ngayo. Umculi uyayezwa mhlambe kuthiwa ucula kahle, mhlambe noma kuthiwa ave ishaya ingoma bese ethi yena akayithwala. Akusho lutho, kusho ukuthini ukuthi mangabe uwumculi kaMaskandi maqhamuka abalandeli bomculo kaMaskandi bese wena nonyusa iwindi. Konke lokho kuseyikho ukungayithathi ukungayiphathi kahle kubathandi bomculo kaMaskandi bese ukhala ngophondo, ukhala ngencindezelo, ukhale ngayo yonke into. Lokho ngizokusho bese ngiphinde futhi ngiza kubafowethu abaculi kaMaskandi abadala. Bafowethu sicela ukuthi nisibonise indlela ngeqiniso, nisikhombise ukuyiqiniso, nisitshele indlela ekumele sikhule ngayo nendlela ekumele sithile ngayo, nisibonise, ningasifaki ehlathini. Futhi bafowethu singaboneli kini ibonele ezindi, ningakwenza ukubi phambi kwethu thina ingane thina siza ngemuva kwini. Kodwa ikakhulukazi umculo uyafa, ubulawa yiyo lentsha esifika emculweni. Abafowethu bayithwala kakhulu, bayibona umkunzi bengenkunzi. Mina nje lokhu ngizokuphawula namhlanje futhi ngizokubalula nje. Mina kule ngoma njengoba ngifikile nje, ungangizonda uma ungizonda, ungithuke uma ungithuka, ngumgqilazi Wedixa nje ibokhulumayo. Kule ngoma mina ngihlonize futhi angekho nje insizwa ngathi ngiyayisaba, ikakhulukazi nje kubafowethu esinabo nesifike nabo, insizwa ngathi ngiyisaba ngengoma. Kodwa lokho ngengize ngikuveze kabi. Ngidinwa yini? Ngidinwa lokuthi abafowethu kuhlezi khala njalo abalandeli ngapha nangapha, left and right, bakhala ngencindezi eyodwa ukuthi obani ababahloniphi. Uyanxaka uma ngabe umculo kaMaskandi ongakwazi ukuhlonipha, mhlawumbe ungakwazi ukuhlonipha umlandeli wakho, ongakwazi ukuhlonipha umlungu wakho, ukuthi uzothi uyini, uzophila kanjani. Bathandi bomculo kaMaskandi ngicela futhi nisibonise indlela ngoyiqiniso. Bobhuti abadala amakhosi kaMaskandi ngicela futhi nisibonise indlela ngeqiniso futhi nani nisiyale, nisitshele funa sikwenze. Ekakhulukazi ngizohlaba la kule ntsha esifika nayo njengamanje bafowethu asiyekeni ukuyithwala ngeke siphumelelise. Futhi ukuyithwala uma uyanxama uzoyithwala uyithwala umlandeli womculo kaMaskandi ukuthi uyithwale into eyaphi. Lawo magama ngiyawakhipha namhlanje ngingakhonjwe ngesibhamu. Lento bafowethu ifike inyenyisa abalandeli bethu befonele thina kube sengathi lento siyenza sonke, kanti asiyenzi sonke leyo nto leyo. Isiphatha kabi thina njengabaculi mhlawumbe esikwaziyo ukuthi sihlale nabantu sixoxe nabo. Uthola ukuthi sesifaniswa nobani bani, kuthiwa sebeyayithwala. Lento isiphatha kabi kakhulu bafowethu, sicela ukuthi iyekwe. Uma ngabe mhlawumbe wena mculo kaMaskandi osafikayo usafuna ukuyithwala, noma mhlawumbe ufuna ukuthi uzokhonjiswa ukuthi uyayithwala, kulungile qhubeka nakho. Bafowethu abadala siyehlisa kakhulu kini bafowethu, siyacela siguqe ngamadolo, sicela ukuthi bafowethu
nesikhombisa okuyikhona khona futhi nisitshele funa sikwenze okuhle emhlabeni nisaphila uNkulunkulu yona ndisebenza ukuzophila kwenu siyabona Sibithi sentombi emhlophe abalezi nona kuyiphathela bonakala sebesona amablesa kayisi wayesehleka nje ubonga umfokakela wathi ayi mina bukho ngabuye zonke lazitshela yini unyazi kasangabonga namagode ekhanda ligqisa ngamazinyazi emani yothi umkhulazi wahlokana kuyolobola kwamasegqisa ngamazinyazi emani nasengihlanga ngathi wazona wona sondilokho luhlala ngamazinyazi agcwele udala sengathi into etshele into othi ngiphele khona labo zikakhala ngomdolozi ufike sikesi noma ufike isipuni